0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibingelele wengane kwethu, phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Yonelami igama ngimfeza kuNtuthu wakho malo iLasbo namaGomede. Ngiphinde ngicela ngane kwethu ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze okufanele, uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese ngilandela kuFacebook @mfezeko iLasbo yamaGomede wengane kwethu. Ngiyazi ingane zakwethu mole isikhathi suke sinilethele indaba ezihamba phambili. Khona udaba engiliboni laphana ke enkundleni zokuxhumana kwelinye lamaphephandaba ehamba phambili laphana, okanye inkundla nje ezibikayo ngokwenzakalayo ezweni ezivuthayo eMaputoland, ukuthi ke kunomndeni walahlekelwa izinsizwa ezogandaganda laphana ke. Wathi ke laphana mangabe enyangeni abayalela ukuthi inyanga ngeke leze liphele iviki laphana zingabuyanga ke laphana. Kuthiwa inkaza kwethu ke ubhala ukuthi Mhleli sinenkinga lapha, saya enyangeni eJozini siyocela isisize, sasintshontshela izinsimbi zikagandaganda ngesethembiso sokuthi bazosibuyisela abazitshontshile. Sakhokha imali engango-6,500. Le nyanga yathi angeke liphele iviki, umehluko ungenzekanga. Saya kuye ke ngoMeyi 2026 kuze kube namhlanje akukho zinsimbi lapha. Uthi ke babafona bathi ke makalethe imali ngoba akwenzeki lutho ayekuthembisela. Uthi yena ke baphethe ubunsizwa ngeke abasize, basazohlala nje angabanaki. Ucela ke usizo kunoma ubani angasiza kubuza uMhleli ukuthi ke ucela ukubuza ukuthi enze njani kulesi simo esifana nalesi. Njengobona esithombeni kuthiwa kamaqanda nobisi lenyanga lapha ngako, kuthiwa nje yazidlela mayilambile ke ngokubika kwalo mthombo lapha nezivuthayo eMaputoland. Ngifuna ukubuza ke mina ngana kwethu ukuthi mhlawumbe esimene sikanjena, mhlawumbe nawe ngomunye wabantu abake bahamba bofuna usizo enyangeni, mhlawumbe ulahlekelwe into ethile, noma mhlawumbe uzama ukulungisa isimo esithile kodwa futhi wabeka imali eshisiwe, emveni kwalokho uzange ubone umehluko. Mhlawumbe esimene sikanjena, mhlawumbe ukucebisa nomunye umuntu mhlawumbe okwesesimene sikanjena, mhlawumbe ukwenza ngendlela elungile, kuphi mhlawumbe ukubona kufanele ukwenza mangabe ke kusesimene sikanjena wezingane zakwethu. Ake hlala comment section ke ngizwe ukuthi ulithini olwakho uvo ngalolu daba. Ngana kwethu ngiLasbo sengiphuma njena, ngiyabuya futhi nezilandelakho kwivideo elandelakho. Subscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.